Chapter number 11, verse number 5. Ngokukholwa uEnoki wathathwa verse number 5. Ngokukholwa uEnoki wathathwa ukuze angaboni ukufa akabe esafunyanwa ngokuba uNkulunkulu wayemthabathile ngokuba engakathathwa ufakazelwe ukuthi wayethokozisa uNkulunkulu. Verse number 6. Kepha-ke ngaphandle kokukholwa akwenzeki ukumthokozisa ngokuba ozayo kuNkulunkulu umelwe ukukholwa ukuthi ukhona nokuthi ungumvuzi walabo abamfunayo. Hallelujah. Amen. Ngicela nje sibuke lamazwi bese sesiqedile. Ukholwa nokwathatha ukuze angaboni akabe safunyanwa ngoba uNkulunkulu wayemthathile. Bese kuthiwa ngokuba engakamthathi ufakazele ukuthi wayethokozisa uNkulunkulu. Kuthiwa uEnoki wathathwa uNkulunkulu. Now, abesingisi lithi ngokukholwa uEnoki wahamba noNkulunkulu akabe esabona ngokuba uNkulunkulu engakamthathi wafakazelwa ukuthi uyamthokozisa uNkulunkulu. Verse 5. Isithombe sokuthi emhlabeni khona wathiwa uhamba noNkulunkulu. And bese kuthiwa lokuhamba wakhe noNkulunkulu wasithi uNkulunkulu cha uyamthatha. Sekuthiwa siyachazwa athathwa. Kuthiwa wathathwa ngoba ekhona. uNkulunkulu wathola uEnoki ekhona. Wasithi ukhona yathatha. Enoki wathola uEnoki. uNkulunkulu wathola uEnoki ekhona. Wasithi uNkulunkulu ukhona yathatha. Bese chaza kuthiwa ngoba wathokozisa uNkulunkulu. Futhi ukholwa kuyamthokozisa uNkulunkulu. Enoki wakholwa uNkulunkulu. Wathi ekholweni uNkulunkulu, uNkulunkulu wathokoza ekukholweni kwakhe. Wasiyamthatha. Mayinkosi. Kodwa ke
ivesi elilandelayo elesithupha lithi yona kepha ngaphandle kokukhona sesiyachazela ukuthi akathathwa ngobengcono wathathwa ngobesokholweni i-qualifying factor yabangathathwa kepha ngaphandle kokukhona awunakho ukuthokozisa uNkulunkulu ngoba loza kuye kumele ukuthi akholwe ukuthi ukhona. Amen. Ukuthi umvuzi walabo abafunayo. Ayibonkosi. Amen. Ngicela ngithi nje ukubona kulento efundisho namaphodi nje ambalwa esengiqedile kodwa ngicela sibe inokubahamba uNkulunkulu wayesemthatha bese kuthiwa wathathelwani ngoba wayethokozisa uNkulunkulu. Wayethiwa umthokose kanjani uthiwe ngokukhona. Besithi besuthi ngoba ngaphandle kokukhona awunakho ukuthokozisa uNkulunkulu. Amen. Bese kuchazwa ukuthi ukukholwa kaEnoki bese kuthiwa ngoba loyo oza kuNkulunkulu kumele akholwe ukuthi unguye. Amanye ama-translation athi believe that he exists. Amanye athi believe that he is real. Amen. Amanye athi believe that he is. Uenoki wahamba yakholwa i-personage kaNkulunkulu in the absence of manifestation of his power. Wakholwa uNkulunkulu amandla akhe ngawabonanga. Amen. Ayikho into ethi thina masichaza ukuhamba noNkulunkulu sisho umuntu osuke sishosha. Masichaza ukuhamba noNkulunkulu sisho umuntu ophelele ithandazo. Masichaza ukuhamba noNkulunkulu sisho umuntu onezinhlolo nemangaliso. Wahamba noNkulunkulu kodwa sinanga record imangaliso yenzeka empilweni. Hayi. uEnoki believe ukuthi ukholwa uNkulunkulu engabonanga imisebenzi yakhe. Amen. uEnoki wakholwa ukuthi ukhona uThixo. uEnoki lived a conviction of the existence of God in the absence of the manifestation of his power. Akaphendlwanga emthandazweni, akafusanga sishosha, akabonanga kuziduma labanisa kwaze. Wathi nje i-conviction yakhe yathi God is. uEnoki wazi le conviction yakhe yamenza ukholo lamenza wa-intertwined lwamshutheka kusimangade. Umshumela uthi ezama ukuchasisa le yenza lapho amanye ama-translation athi wanyamalala. Amanye lokho lwamshutheka kuNkulunkulu uthi umshumela uEnoki wayezithetha usahamba emhlabeni noNkulunkulu ethetha basahamba noEnoki emhlabeni kanti sebehamba ey'tradini zegolide washona wesele. Uthi wayesethi uNkulunkulu yena hayi samasasuhlala baphaphama sebehamba ngale i-disappeared. uNkulunkulu nokubantu behamba bethe bahambe emhlabeni bathi kuqwe bona bathi sesisezulwini. Amen. Wayesethi uNkulunkulu yena salusuhlala because he was pleased with his faith in him. Amen. Nesikhathi abanye bekholwa ukwazi ukwenzani uEnoki wayekholwa ukubani. Haya. Ile lokho kuba ikes uEnoki omnimike esontweni uthi akaphawula ngoNkulunkulu wayezokutshela uhlezi esihlalweni. Amen. Nombuso wakho unaphakade. Amen. Athi wena umhlaba esenabelo usena. Hayi. Isihlalo sakhe somkhosi. uNkulunkulu njani uEnoki athamehla ngababheke. Amen. Ukhipha amalanga omlilo. Unjani athi umhlaba ukuthi wasithephe. Hayi. uNkulunkulu wezokutshela usimangade. Uma befika bethi ngimoni
umile ikeyboard yakhe nathi yekudala uhlezi esihlalweni uNkulunkulu wayemkhulu so much noma ayenzi lutho kuqhubeka abe mkhulu and umenzi lutho wamkhulu kakhulu. Now, amanye translation awathi wahamba wanyamalala athi wafunwa wangatholakala wasebhalwe record ethi uthathwe uNkulunkulu. Ukholo lwamhlanganisa noSimakade wathi menyamalala wathi ufuna sibe neproof yokuthi uphi bafuna umhlaba wonke langatholakala ithuba lethambo lakhe wasethi asibhale phansi ukuthi emhlabeni khona umuntu owabamba uNkulunkulu wokho uNkulunkulu wahlule kumvuthululo umuntu emhlabeni lamahebhe asitshela ukuthi emhlabeni kunomuntu owabamba uNkulunkulu wokho uNkulunkulu bese kakhuphu umuntu wanamathe wahlule kumvuthululo. Hallelujah. Enoch walked with God until he was no more through faith. Wahamba noNkulunkulu ngokukholwa. So ke ngifuna sibuke lo mgomo wokholo mongameli. Ngifuna sibuke this principle of faith ngama point nje ambalwa bese ngihlala phansi. Elokuqala ipoint, ukholo ngumgomo wamaTestamento amabili, the Old and the New Testament. Ukholo is standard. Yosiye babhele izinto ezidlule neOld Testament ezingawelanga New Testament. Bese kuba khona izinto ezisuke kwi-Old Testament zafika ne-New Testament are relevant. One of those things is faith. Mawukhuluma ngokukholwa akuthi move akuthi into esikhashana. It's a principle of the Bible. Umgomo wembhalo ukuthi umuntu kumele ukholwe. Ngicela nithi amen. Amen. Bazalwane. Isibonelo nje esisimple. So, esazi ukuthi uMoses akangenanga eKenani ngoba he disobeyed God. Kodwa incwadi wena kubhalwa kanjani? Incwadi lena lokuthiwa uNkulunkulu wathi Moses hakukhuluma edwaleni uthi idwala khipha amanzi. Moses wahamba wayedwaleni walishaya amanzi aphuma. Bantu baphuza bese kuthiwa uNkulunkulu wayesembiza. Book of Numbers. uNkulunkulu wayesembiza. Verse number 12 khona. Then the Lord spoke to Moses. uNkulunkulu wakhuluma kuMoses velo Aaron. Wathi ngoba ningikholwa because you did not believe me to make me whole in the eyes of the Israel. Ukuthi ningenze ngehluke emehlweni abantwana bakaIsrael. Therefore, you shall not bring this assembly into the land which I have given them. Awuzulithatha leli bandla ulise emhlabeni enginikeza wona. Mawufuna ukwazi ukuthi ugeje uMoses. Ngokwaleli verse ugeje ukholwe. Mamphinde uMoses njengoba nje ahamba ezweni lesithembiso incwadi engcwele ithi uNkulunkulu wathi yena ngoba ungikholwanga ukuthi ungenze ngehluke in the eyes of the Israelites. Therefore usangena ufuna sibuke le statement lesibili awungikholwanga nalesi sokuthi ngehluke soqala awungikholwanga. Now into ekholwayo yisu
So uNkulunkulu uthi ke Moses, I thought ukholwa yini kodwa sengiyabona ukholwa into. Njani na? Yonke imangaliso ayenzile uMoses ngentuka. Bengasuka othandweni lakhe. Bengasuka ekufiseni kwakhe. uNkulunkulu bemnikeza izwi. Bese execute ngentuka. Ubengashaya uNkulunkulu engasho. Ubengayiphakamisa uNkulunkulu engasho. Ubengakhophi ngayo uNkulunkulu engasho. We should be very obvious. It was not the rod but the way. Amen. Yonke imangaliso ayenzile ngenduka kuyona induka. Ile lizwi likaNkulunkulu. Ngoba njalo menza ingoba uNkulunkulu ushilo. Na umangaliso wenziwe uMoses ngenduka bongasuki yena. Ingoba uNkulunkulu uthe bese uMoses athatha induka yenze lokusho. Kusho ukuthi akusiyo induka ukusho kaNkulunkulu. So uNkulunkulu uthi yena beka induku phansi. Uqhubeke ngaleliso okade usebenzisa ngenduku. Usebenzisa ngomlomo manje. uNkulunkulu beka induku Moses beka induku uthathe lelizwi kumina. Uthi manzi phuma. Ulithathe linjengoba injalo. Ulishe emanzini uthi manzi phuma. Azophuma manje. Kwasho ukholo kaMoses. Ayisodumile. Hayi. UNkulunkulu wamanga ukuthi ona lo ngikukholo ukusho kwami. Sonke isikhathi ngikukholo ukusho kwami. Kanti cha selushiftile ukholo. Nobaphelele edukwini bathi lo asihluka. Ngoba izohamba nomuntu okholwa. And the proof of your faith is over session now. Uthumulu Moses yena sayilungisa manje ukuze siqhubeke from here. Ufuna ube clean ukuthi angihambi nokholwa izinto. Ngihamba okholwa izwi lakho. So lelizwi lakho noma belisebenza into kodwa bese izwi lakho. Manje mangithi beka into naleyo instruction izwi lakho. Manje ufuna ukholwa ukuthi lelizwi ngasebenza. Moses ukholwa lakhe kanqaba. Uthethe into wayesethi uNkulunkulu asihluka. Ngizali izwi lakhe. uNkulunkulu uthi abashukane nawe. Ubani uMoses washukana? Lo athi abashukane naye. Ngokwethu ubuwa bebengabonisana. Ukuthi ayinkosi incane lephutha kudedela ngeke. Nikhona kodwa. Amen. Nabe bengabonisana njani lephutha kancane ngoba lo Moses lo uNkulunkulu wakhe uShukulu. Wathi Moses hamba. Uyofike ube njengoNkulunkulu. U-Aaron umsukulu wakho. So yonke into engiyenze kuwena so uyoyenza yena. uNkulunkulu wakho abiza umuntu ngoNkulunkulu. Amen. Moses eBhayibhelini kodwa neTestamental kodwa la eBhayibhelini uMoses wabiza uNkulunkulu ngoNkulunkulu. Amen. Nawo asana ba. Lo ubani lo Moses lo athe uNkulunkulu bonke laba bazizindlela zabo kodwa no wazubuso ba. Ubani lo Moses? uMoses you know when you check history ithuna lakhe lahlekanga ngephutha. Abasifundela kahle bathi uNkulunkulu decided ulifihla ngenxa yokushona yenzile endleleni. Wabona ukuthi based emangaliso yenzile bangase bajike bamthanda. Hayi. Waseyithuna lakhe walifihla. The kind of a man you are. Hayi. uMoses ekuthethe ekukholweni watholakala esenga kwi-unbelief wahlukana noNkulunkulu. So I'm saying to myself, befanele ubone isifane la. Manje kune-principle ngaphandle kokukholwa. Hayi. Awunakho ukuthokozisa uNkulunkulu. When God is not pleased, he's not pleased. And there's no excuse for that. uNkulunkulu engathokozile and awunanazo lapho. Uthi uNkulunkulu siseke khona uthi uNkulunkulu no awukholanga bese ungenza ngahluki ngicela unathe nale. Uzohluka njani ngoba wehlukile nokuhlabela
uthukile manje uzohluka kwesingaka. Now then there's a good Bible reader ngathi ngiyofunda kabusha ufuna ukuhluka amathelo simakade. Israel uphume eGibhithe waphuma nesithombe sokuthi le nto uNkulunkulu ayenza ngenduku nezabo masiyakwazi ukuyenza ngenduku. Manje phuma eGibhithe asithole isibonelo kwathiwa uphonswa phansi izinduku zonke sabazinyo. Asiyeke ihlezi asikhuluma ngomuntu wawela ibhayisikobho yezinduku ziphendukinywa wahamba ingabandlela wabe nesithombe sokuthi induku zenza into efanayo. So amphinde ngithi mina umuntu ohambe inyoka ingakadle inyoka wabe azi ukuthi induku yesangoma yenza into enziwa induku kaJehova. Induku yomthandazi yenza into enziwa induku kaJehova. Wabe nesithombe sokuthi induku ziyafana. Uze uNkulunkulu before sifike la siyakhona ngicela sidwe umuntu Moses wena ozokwenza ngishukile bona kodwa in the eyes of the Israelites ngizawudinga ukholo lwakho ukhona kozovela kanje mawuke wabeka induku phansi wathatha umusho wambosa labafundi bethi sibabonile uNkulunkulu baseGibhithe nezinduku zabo kodwa kunosimakade ozwilayo. Hallelujah. Manje Moses akuselume ngoba bonke labazi ukuthi ngifana nabo ukuthi wasethi umthukile asikwazi. Sure. Now that you have faith here, I said that asibonisa. It's a requirement, it's standard. Atholakala usekholweni akuzothiwa neutral. Usesayidini longakhona. Amen. And once watholakala usesayidini longakhona, punishment is guaranteed. Akufuniselo ukuthi kwenziwa ngongakhona. The system of the kingdom, let me put it this way. La God sees awunase ngiyacela manje ngiyakululela kumongazi awunase isikhathi sokuthi ngiphakathi ngiyobona umuntu. Yeah. Amen. You have one side, you have no other option. The only side you have is your call. I'm saying that Jesus awunayo into ukuthiwe usesighting decide to do another. Now that Jesus you have one side, he said no call. Let me prove it for you. Well, in just wish you feeling your city, Zachary, no Elizabeth. And no food, no church number one. Who's Zachary happy to God express at his age. But happy. So good. Verse 22 of Malachi, chapter 1. The angel said to him, because you did not believe me, you shall be dumb and not be able to speak. God was applying to try and see possibilities. That your own car will amount to unbelief. That God will show your car. By the street, mother of fighting car. Who let the show all my could be possibilities. Better than who ganja. And upon that, I will push it to unbelief. Don't miss for 9 months. I see what I put on. What's your by neutral? I hope to be a boy chase. Master figure easily as my into your life.
You take the side of faith. It's not sin. It's no matter how the word from the Father. No matter what you shoot from my luta. Shit. It is my telling my name. Qua feeling gelos. My figure gelos to chapter 1. Same look. Yati, Emily. So cool. So cool. What you Maria? So cool. Anja. That is the loss. Uma who goes to the place. And tell you what the source of this work. Uma, I said, Penguins. Makumeki. Also, what you show me. Makumeki. Jebo show one master. Because the house is to take one side. You turn the side of Fumela and Busho Kampuru. Maria will respond and say, Makumeki. Jebo Busho Master. In that sweater eating the lost. Ah, o cousin wako, lo abebe tu ino. Cousin wako, lo abebe tu ino. O kulele, and don't be like wait 6 months. I'm gonna not take care. O cousin da Elizabeth, we know, we show our hand. But we know, but in Colorado, if we don't do that smart. O cousin, but we know, Shaban, but we know. Can you know, but is orchestrated. Amen. As an answer, no we set up. Going painful, your moves. Come on. In a sample, Maria, a moves. What is John being told? What Genesis 3:15 offers the answer. Zambo moves, what is John? Mountains of Kule Anja. Come on. So that's the loss. What was already excuse? Your team don't take Kule Sana. As time cousin work, the Sydney get into the Spanish. Yo. No push around ball, you don't push your figure. You shall for the first day. No push with daughter. We all have losses. Another mentor. I spend good time mentor. I started to use the Bakukasi. Simply as a little, the best father. Spend. Shall end to correct a mentor, the suppose of cousin. Put nine to the call. What to be for you? Hey! Into the corner. What to be for you? But we should have seen daughter. And we get to talk. What do you make the child? What is the confession? Makumeki. Jebo Busho Guamas. Amen. Eating the Rosiana. Maria, who cousin lower than 6 months. Only 6 months, man, you could have. But say, if I pay a lead, the lessons, lead. What in the Rosiana? Ngoba, Unkuru, Abuko, Umenze. Amen. For with God, all things are possible. But no wonder, it good news now, my translation. If I'm a detail, leading the Lord's. The Lord's leading, or Uba is the young are leading in our mind. Amen. So, in your state, there is a better way. Say, God is a new way. As I see some men, says it tested you. What full expect? Says it doesn't test a way. About where into tonight, sister Silver, where so we are still able to take sayings. Since now I think as a little cool, then decide on that was a pen call. Makumeki. The statement Samaria sits. I'm full of fire now, you will say me. The full of fire now, he is she. Hallelujah. Before that, my Maria was in Japan. Umbone shinji shape. Ushana nenes. One call.
Hayi. Ngizokubhalansa kahle lapho. Angikuqaphelisa. Iphutha uhlangane nezikuwe. Uqhubeke after izikuwe. No, bayizwa manje ngithi iphutheli ukuthi uhlangana nezikuwe. Ukuthi after usuzulisa uqhubeke uwe. Oh, ngokohlangana nezwi izifuna ikudayile ukuthi ube lo. Ngokohlangana nezwi ababesabhekene ukuthi akabuyena. Ngokohlangana nezwi sesibheke ukuthi abile izwi ahlangene. Awukwazi ukuqhubeka kube uwena ufile izwi wena. So mama yabo kuphume izwi suku phume izwi suku lapho kuba lifikele ile yakho awuqhube kufa ufile izwi wena awuqhube kufa sekufile manje la file uthatha isimo sethu Haya. aphinde manje la file uthatha isimo sethu. Lelizwe alibheke ukuthi kumele iyavuma noma ayivumi. Kuvuma lona. LeBhayibheli uJesu weza phambi kwesihlahla somkhiwane. Siphili. Umeza sola towado to ama-leaves aso. Usihlahla sasi full of life. Wafika sola bathi ngabekisala umuntu. Waflathela wahamba. Ngasazi. Sasibune usuke eziphandini. Sithathele ukudla. Isihlahla sathi ngeke mlunge kuse ngisemini. Isihlahla sathi ngiyanqaba ukukhuluma umsindisi. Akhulume ini qhubeke ngibe yini. Sathi lonke liphume lapho. Ngoba sekufa. Aphinde isihlahla sathi ngeke mlunge ngoba isihlahla. Thank you for charging me. Oh! Isihlahla sayina sadabona ngeke kulunge kuyoba ihlazo ngoba uyaziwa lokuthi umlomo ongathethi imali. Manje ukwazi ukuphupha sayina isihlahla sakuyoba ihlazo ngoba wakhuluma kumnyama wakhala. Wakhuluma kumnyama wakhala. Manje ngaqhubeka ngibe yini uma izwi lakhe lathayisa umhlaba. I don't know how many of you bebathatha isikhathi bafunda iBhayibheli. Mawucheka kahle iBhayibheli. Genesis 1 verse 1. Umhlaba kanjalo verse 2 umnyama ungekho verse 3 uNkulunkulu wathi akhaya bese njengoba bayilanga lokuqala. All right. Bese njengoba bayilanga lesibili kwakhaya. Ujoba bayilanga lesithathu kwakhaya. Bese ngelanga lesine uzothiwa wadala ilanga. Amen. Abafundi iBhayibheli. Amen. No. Wathi akhanye wakhanya bese kuthiwa first day. Bese kuthiwa babayilanga lesibili. Uthi wahlobasa. Babayilanga lesithathu wahlobasa. Bayilanga lesine kuthiwa wadala ilanga. Wadala inyanga nezikhathi. Uqala phansi. Hallelujah. What? Let it be light. Now who let come come? Wakhanya. Bese kuthiwa first day. Uthi yaqhubeka second day. Wadala third day. Wadala fourth day. Funda sibabona Genesis 1. Bese kuthiwa wadala ilanga nenyanga nezikhathi. Maida ila kumangaza emusifuna akathi uzibhese uzidalete izikhanyisi lesulithi ziba izinkanyisho science ukuthi kusemini usebusuku makusemini sobona ilanga makusebusuku sobona ilanga
That is why I will come here. Hey. Sure. That is why except kusho wayindaba ingekho. Usebenza. Lokhu kusho wakhe. Amen. Washo kakhulu bathakhala usakhela umhlanje. Azobona injumela isobalinde kodwa ngicabelisa nqa ukulisa uqhubeka ufaka. Nosifisa nosimahara. Abantu bazocalela yikho. From siqala le conference bozizwe manje awubheke ukuthi uphume longenile ngesikhathi sokuphuma. After such a way so ufisa ingaka awubheke ukuthi la esakho kuyophuma wena futhi kufanele kuphuma upende izwi izwi lekangena line nature manje langena line nature yokushintsha ufana alifuna ukukhela lifuna ube njalo anje umuntu manje makube king njengokusho so umuntu manje nginqaba knowledge that life umuntu manje nginqaba ulazi kunalokho kuthatha ukuba yini impilo ukuba njalo manje ukuthi angifuna ukuba mfazi ngithi ungamitha kumele udinga kodwa ngiqhubeke ngakithi uthi no ngifuna ukuphuma la ngibona kale ngumbathi hlangana nesu the desire of faith ifuna ukuvala igap phakathi kwakho nentshumayelo ezwayo yebezi intshumayelo ezinkulu kodwa baphila very low. Amen. Jesus. Kodwa baphila below intshumayelo abazizwayo. Bona bezwa inkulumo emnandi, bezwa ivesi emnandi, bezwa ukushumayela kamnandi. Abanye bayamaka bakushumayela baphetha baphela bayamaka. Kanti kukhona nature yakuMaria yaye walivizwa wathi ngibe njani. The desire to become what the Lord has declared. You know, in weakness, they call that to this water. What you call my parents used to any. I don't desire what I can say, you look at the rules. The next course, I feel to find another house. Then you put them in a conference. When 6 to 6, I exist. I want to. Yes, it was better than I. Song is playing was in a mass. A school in calling the mass. To see our was, to see our call. Mount was for now. Mount Pain. But never was. I was the other thing to do for the job. I want to let you send it to my city. Mount Pain was the point. I was the mother of what to say. Who was our call? Hey. I'm not doing it. No one was walking. Was the challenge. I want to make the start. Some of us was a debate. I was a by war. Yo. Man, who called you now? Was it on the on? Who called you? What was she asked you about? Who called you? Part of the Bible. So that you don't fully the Bible. Man, did I will go and who is Tony? So let them take 20. Because who are the real I'm sorry, but I'm people. You call through Tatella Walk and a mass. I'm a wonder. So that you don't fully fight the my Tony this as useful. How is it possible? I
I remember salvation power and I know this is possible. God, I feel stand back. You know, who train. Oh, God, that's fine. It closes the distance. Now, sister, I believe. If you have Jesus, no one else will come number of family. They say, hey, God has to know my you tell about the mancha. Just at least a quotation. No matter what you like, Uba Namanch. Just a put you maybe. It are cooler. Munawe was a folk. Make up the front. This is that. The last love you shall pay. Among the Savannah and Namanch shall pay. We tell them not to tell them about who's over there. Master meeting attend now, which is of you. But so soon now we do point. We shall pay. So, who's living the knowledge of scriptures? Amen. My opinion, who's was me bad? Where has bad? There's a bad, there's a show. No, my no tell about Namaja. Where has? Meditation now is over. Put them in bar, your folk. We should get a fruit in the ass, no from shopping there as in bar. As just we say you was who covered. Beside them said, see, I am the resurrection and the life. He who believes, he knows. He who believes, I was Lord, call one, you know, Efa will be Lord. This is John was amen. Jesus, why call a long and dollars or he who believes. Okay. From this someone saying there's so we are called. I just don't as they are called. Mr. Say to me. Mama feel to me. Jesus to something to our Moses. And then from there, Jesus, I told him, when I say, I'm sure that Uma will call who's a body cast as my Amen. Now, night of free food. Who calls on 7 and we down and say power? You must say food. Who calls on 7 or was this from Moses at a considerable who must say food. Then I suggest Romans 1:17. All will be or call. Man, who calls the woman you Peter. I choose to pay again. Amen. Amen. So, before feeling mad, I told so correct. Who must find people to also call your Peter? Amen. Peter statement. Therefore, make faith your lifestyle, not the reactional tool. Peter on call. Because not to appear on call by believing. To simplify that, to appear or call a peso, where it was a P. Impino eating a man who called a peso. Impino moose who called a peso. Impino servants who called a peso. Who were considered that occupies the place of faith. How baby, a man who called a yeah. Our baby a more medical aid to call there. Our baby moves who call there. All chair who call back would say my place with me. Simply because means have limitations. He said that one for restore pay. So the pay he said that one for restore pay. My son will find I can pay.
Nginomayithemba imali ingumnyango wesitolo. Haya. Impilo ayibeke umnyango wesitolo. Uma ungacela ungayithembi medical aid. Ikulapha izifo eziphelayo kuphela. Ayikwazi ukudlula lapho. Means have limitations. Uma umuntu medical aid cover, don't cover. You're only covered in faith. Not only man to cover, don't cover. You're only covered in faith. Uma told you koruma pesu. Then so much that baby. What is I want to make it of you? But upon a man of where the ability to trade. But let all of our higher and but was the tenders that I could take visa. So we got our pulmonary. But only I think about Tatami, but the penalty on his eyes. Engine for pen bush. That's a fine story. Amen. How was I about it? About Puma Bakery. Uma was a woman. But you had only principles. And in a store. And in a desert. And in a sun. Oh. So when you the money was Amen. But nobody told us he money called, but no problem. See, as soon money is your calling Moses. Before they knew Ugusa, where's the thing food now? What's the matter? Couldn't go to our film shop and call. Who must I have a machine? Was I ever fool? Who are paying my board? What am I doing to you? What am I doing to you? What am I doing? If I pay, who will be the old man? The last check, the man, and only come moves. What is this? No, what is this value derived Italian? The Nicaraguan man, New York, the package is just so that you won't see. So, Mount Nicaraguan, Fano to suit you produce, Mount Fano to suit you put, Mount Fano to suit you fish, Mount Fano to you cook, who did all the Papusa, who doesn't come up here, man, leading at you. I want to see the seats, no power, see us in my right. I will come to show that order. As a man, I make an appeal on the 2 minutes of man. He tell Uma fool, who are pointed at in our call. Oh, such for the parent. No matter now call. Yes, Lord. What the whole call, I'm not put it up. Israel. What a poor educated, they don't get through the promises in the book of Hebrews. Last God, it credits faith. You don't get it out. Who do I spy on my head and ask him go call? My poor man, who are Tata, I'm a baby, when I was up. I'm a baby who call. Who is right? Possess the name. Who can use a man get a law? Who can sustain them? Puma, the big head. Oh, my Puma, the big Nabiako. Mama Puma, and 40 years. I'll go finish. No, 40 years. I get born. I keep it into it. Yeah. I was born. I keep it cool. Yeah. No, 40 years. Best time to push out. Wow, this is cool. Wow.
The first part. What is that to school? When my time cook, I took cook. 4 years. It becomes worse when I reason. What is that? 4 years when you have a good power. Stop so taking you past. When that? No, somebody will go to you. I'm poor now. What do you school? Uma está tudo impactada, mas ela pessoa magia cook, assistente cook. Não é tanto cook, sabe o quê? Oh God! Israel. Enter to the promised land. Today they say, "After my part, oh God, I'm not going towards this uncle." My Lord, who made a call to go. Umufuzi walabo abamfuna phela ngesinda lomuntu loyo uzaluli mela khona ukho funa ubambele simangaya tetho sokuza ukuthi yakhona uma ukho likwazi ukubambela uThixo lombambe kaphendule umbambe ukhale angithulisi kodwa ukholo lombamba ushona phakathi kodwa ukholo lombamba kube nzima ukuthi umthwalo kodwa ukholo lombamba lokho sakuyomela ukholo ukuthi unguwe bafike bakuze usaqhubeka ngalento ukuthi ayikhuleka ngabantwana basekhaya siyahamba ngokukholwa and your expectation now according to that. If I may have a batatu, I'm a vessel on our father, what are passion about the batatu? I'm a batatu, vessel for you. Entire statements are. But what telling us, manager, Masazis, our God is able. Instead of what is a course, that's a puppet, our God is here. And majesty, but we live with a conviction. Unako way. As a bet, and I see Kuru. But it goes, nobody will stand with a sweater, a supporter. We live with a conviction. I can't contain. My way was contain. Shall I wait? Tina, as a supporter. This is how to
uma engayenzi asakwazi ukushintsha. Sizomnakekela somkhonza khona ethulile. Siphathekile. Kodwa kuyosala kwaseke. Oh! Lapha yapha. Hey, kuyosala kwaseke. Uthanda ngekhothama. Ngokhona amadoda amathanga. Amangala yenzi lutho. Awushiki. Awushiki lutho. Oh! I want to give you an opportunity to give. Let us leave it in music. We want to tell you. Let us leave it before I take my seat. Oh, because it's over time, my job. Oh, may I think it was all like this. Oh, I got a morning. Please come. Let us give. Let's give before I take my seat.
Oh, hallelujah. All glory to your name, God. Oh! Praise the Lord. Amen. Amen. Oh, Jesus. Father, thank you. Wena thembekile ngokusho kwakho. Namhlanje konke okushilo sethembayo. I pray that God, in the name of Jesus Christ, even as we have received this offering, tumelile sibusiso kwezibantwana bakho. Izwi limpilo tukumayo. Unyame vivekile. Thank you, Jesus. To be their portion. Thank you, Lord. In Christ Jesus, of course. Amen. It all belongs to you, Lord.